Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanxenza TV. I'm here to update you of what was happening kuSibongile and Dlamini's wanamhlanje ngomsombuluko mhla ka-26 May 2025. Okay, kushuthi uSamke usaqhubeka nakho ukukhohlakala kwakhe lokhu aze uVuma ahlele ukubona uVelaphi bakhulume ngalento. Kodwa uVuma akakhomsanga ngoba sesayidini laVelaphi. Asazi noma yini ngoba akaboni ngoba vele yena ukuhlukumezeka kwezingane zakhe ubona sekuzokonakala vele. Okusho ukuthi akhuze uVelaphi ukuthi sekwanele ngalento ayenzayo. Wavele wathi nje uVelaphi, uyabona ukuthi la ekhaya akafunwa ngisho nayinja yakhona. Wavele wasukuma wahamba bashiya kanjalo uSamke noVuma wakhe. Ukwenza uyazibalisela bakithi ngale mpilo kumele ayiphile manje ekubeni engayijwayele. Uze uyasho ukuthi uzozimela kanjani umuntu obazi ukuthi ubaba omkhulu wakhe yena ebe azi unjengaye ukuthi ubaba wakhe. Kwavele kwangena uPhakamani kulowo mzuzu washo kahle ukuthi kuyomsiza ukuthi enze ngendlela okuyiyona amzilele ubaba wakhe okokugcina engasekho akhombise nje inhlonipho. Wavele ukwenza wabuza uPhakamani ukuthi wena ungenze njani if ufika wazi ukuthi ubaba wakho ulona okuzalayo gweqe sekuthiwa unjengaye. Wavele nje wathi uPhakamani akusasizi ukubuyela emuva, kufanele kwenziwe ngendlela okuyiyo njengoba engasekho. Unjengawe ungena noNofundo kaDlamini bahlezi bonke e-sitting room, angena akhulume ngendaba kamfowabo kodwa angagxili kuyo ebese ethi ugcina uzokwenzani lona ebuza uNofundo. Wathi unjengaye unkosikazi wami esibili, bathuka bonke uMamV noNeli babukana emehlweni. Kwathi kusenjalo wathi uzomuva in azohlala nathi la kwaDlamini. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.